Ningizimu Afrika ungizwe umlando wamculo intombazana emdabana kasemqomo ngoba semthanda ivuma mvumane uvile kodwa semele kuba ngishopha ami uyivumile umthathu obulalini insizwa ngazani ngene izulu ngoba ukahle kwasemndeni wakwazi ngivile akho umuntu ozongithuma uphuthuke lapha ngisho ekhaya ngisabe nalapha ngisabe futhi into engizoyenza njengamanje ngifuna ukunitshela iqiniso lonke leqiniso lodwa ukuthi lo uhulumeni wenhlanganisela lesitambo government lesi nganikhuza ngaso this is not working better the devil you know this is not working this is destroying our own country and our own system. Ngiyaceba nami ngiyaceba. Njengamanje we are heading to ama local government election ngonyaka ozayo sinenkinga serious. Uhulumeni wethu akezwa bancengile nabo ukuthi babambisene nobani uncenga ukuthi ubambisene nobani umdlubulundelo nje ongawazi we are going to experience a new era of politics in South Africa as a result of ukuthi uGetty Mackenzie akakwazi ukwenza izinto ngokukhululeka ngokuthi agxeke ANC ngongaphathi kahle noma agxeke ezinye inhlangano somehow ngenxa ukuthi uncenge isikhundla asanena sokuba uminister wa-Asenkati and then lokho asilethele imoto uzospina imoto eJohannesburg into lezi eyirong kakhulu njengamanje ngizoniphahla ngizoniceba e-United Nations okuyinhlangano yezizwe jikelele okuyiyona ephethe elawula futhi amazwe omhlaba neNingizimu Afrika ingxenye ye-United Nations akekho kungakwazi ke lokho njengamanje mina ngishite yodwa sizinenkinga serious kwaZulu-Natal kulama political killings athinte kakhulukazi amakhansela nabantu abahold ama positions nabantu abakhuluma iqiniso emkhakheni kwezepolitiki ngoba ipolitiki yethu sinayo manje yegazi asinayo ipolitiki yembono nokuhlulana ukuthi igama lehlulwe helinye njengamanje sengikhale kwanele ngeformer mayor yaseZululand okubani na uthula sizwe Dada Buthelezi uyithula sizwe Dada Buthelezi senguceba kuTrump uqobo ke manje nguceba la kunobhala jikelele wase United Nations njengamanje ngimhlangano nofike ngubike ngoba ontuli kabezwa abezwa futhi ohlabisa nomongameli wezwe uCyril Ramaphosa akezwa nonduna enkulu futhi kakezwa ngenxa yani na ngoba bancenge lo hala lo nibambe ngawo uhulumeni wakwaZulu nuqhume ngohala kanjena kuyinto eyayivene ngafanele yenzeke waseqaleni ngenxa ye-arrogance yenu baholi be-ANC safika sakuleyo nkinga ke kunamhlanje sikule nkinga sikhona esikhundleni sokuthi ke manje you must swim the way out and save the nation you are busy fighting amongst each other and being concerned about 2027 rather than concerning about now situation and to next year's situation ama local government uthula sizwe ufuna ukufaka bonke amasipala abangeyona inhlangano yakhe under i-administration ekubeni ucace ba ukuthi abekho amasipala abahluleke dismal njengomasipala abaphethwe inkatha bambalwa amasipala abaphethwe inkatha abane audit clean nabasebenzise kahle imali akekho ngazi ukuthi inkatha ayisebenzise u700 million ngonyaka odlule ekhankasela ukhetho ekhankasela lani na lo 17% eyawutholayo angani mo 18 noma 17% yasebenza 700 million mangabuthi lo 700 million ovelaphi uhulumeni wawukhipha yini ngeke beze bekuphendule namanje ke bafuna ukuzolutha yonke into kwemasipala njengamanje kunenkinga eZululand yamanzi eyadalwa uyena uthula sizwe Buthelezi yewadla yonke imali yakho nabayiqeda kunenkinga yamanzi komtubatuba lapha na ungazi ukuthi inkinga yakho ikuphi yabona njengamanje ufuna ukuzochambukela lapha kuba bozamayo kunobaba lo intulo lo umdaka athi uqwalule enkaba angifuni uqangamanga ke umdaka as much as engafune kuvela ngendlela esuke eqhambusa ngayo ngoba akalone phela iartist akasebenzi ngama likes usebenzela umphakathi kodwa ngifuna ukumncoma ke kakhulu ezintweni ezimbalo azenzile lapha emkhanya ukuthi engiyibona ikakhulukazi lento yokushintsha impilo zabantu ngokwamanzi kodwa zinje kunamanzi aseyangephuma kwendalo ethizeni noma engakaqedi naye singamboni ukuthi wenzani kwezinye indawo kodwa kokunye ukwenza kahle so far so good ke siyacela ke ukuthi omasipala uma khona inkinga eserious awukwazi ukuthi kwenziwe ama review ama administrations umasipala ukhulula ukusebenza bese uphinde wena usebenzisa amandla akho budedengu uthula sizwe uthi umasipala ubuyele udakeni yabona lento ayide ikhuluma umbomvu lapha iqatha lisikiwe lapha uclean government eyikhuluma ngoba ngempela
is a serious crisis. Uthula Sizwe mongameli waseNingizimu Afrika, uthula Sizwe uyasixhaphaza, uthula Sizwe eke unenkinga serious, unama personal vendetta nama personal agendas, and okuyiyona into ezosidalela inkinga in this country and in our province of KwaZulu-Natal. For an example, bangideclare the #1 enemy wa FP ngikhelwe imbongolo lethu omkhulu kaHlelo. Emveni kwalokho benza na mangihlangabeza ingane laphana elokujaneni eleze beyimasha zimashela ama drugs zimashela yonke into hamba ngenyawo from KwaZulu-Natal 10 to 11 weeks ziya Cape Town. Wathi uMEC wakhona wathi ngeke azayisupport into lamphakathi ngoba ngiyisitha senkatha. Ngathi mina ngicela ungithengele impuphu kumkami, angicela mina ungithengele icathulo, ngithi mina imali ka government le eyawo wonke umuntu okuthandayo nongakuthandi, ohambisana nawe nongahambisani nawe. Umholo njalo nje akayibambe incinga uyedelela ukhuluma udoti, yabona. And they don't know politics, all they know is personal vendettas. These are stupid people, yabona. Lo baba lo imfinyezi lo kuthiwa umuntu omhle khawula, yabona. Munye umuntu ophilayo lapha one order uNtuli washo ukuthi naye akanayo absolute power yokwazi ukumanuva ngendlela eright, uyadelegate. So ke manje ke ngiyacela ke ngenza kwethu ukuthi sikhulume iqiniso lonke neqiniso lodwa. Sinenkinga serious kaThula Sizwe. Thula Sizwe uyaxhaphaza eNdlunkulu, uxhaphaza amakhosi, uxhaphaza namanje ushawa ihlombe kuthiwa uzowanika izempesheni amakhosi ngendlela yakhona. Le yanti ine-era phakathi, ine-era yinto impela umayile, yinto impela mayile, kodwa ine-era phakathi. Okusho ukuthi inkosi njengoba inkosi eyokuzalwa, should at the age of 60